Kulwa for i-justice, ngibona kungcono kulokhu ngipholise emoyeni. Uzwa ubuhlungu. UNokwanda Mkwena ukholwa ukuthi ingane yakhe kungabe isaphila uma izisebenzi zasesibhedlela eSibukeng zimnakile ngesikhathi ebeletha. UMkwena uthi ngenyanga eyedlule, emva kokulinda amahora 5 elele embhedeni, odokotela bamtshela ukuthi usekulungele ukubeletha umntwana wakhe, kodwa udokotela kwakufanele ambelethise wayengabonwa nangokhalo. Even if bona bebase ba-decidile ukuthi umntana angeke aphile, but then if bangincedile and then bamnika na that fighting chance, I think bekutoba ngcono. Noma ngabe angakaphili, I would say bazamile kumane kwayala ukuthi aphile, but for the fact ukuthi bavele bangekela and then bamekelela ukuthi ashonele phambi kwami, ngibuhlungu kakhulu. Uthi ufuna izimpendulo. Yeah, ngifuna i-justice. We intend on obviously pursuing litigation against the Department of Health in Gauteng for this negligence. We are still going to deliberate on the actions. Kusenjalo, umnyango wezempilo eGauteng uthi umnyango uqinisekisa ukusebenza kozodingeka kuba wenze uphenyo olunzulu. The department has taken a decision to immediately institute an independent process that will result in the matter being investigated so as to establish the facts and circumstances around this particular incident.